kukhona isikhathi la umntwana wami omdala wayenenkinga nje yokuthola isikole. I-firstborn yami yayinenkinga nje ukuthi uma i-apply ema-university ema-college u-NSFAS aphendula athi siyakuthatha kodwa isikole dwe. Esinye-ke sake sathi simthathile mase kufanele ukuthi phela aregister zonke izinto ngokusesemthethweni bese kuthiwa hayi khona into encane bekufanele nje ivela ngisazi wayisho ngegama layo eshodayo lapha kuleya mpendulo abamnikeza khona okusho ukuthi akakulungela ukuthi lapha bamthatha ayiqondiswanga ukuthi lesikhungo isale branch ngempela kumele bamthathe sadideka sonke ke endlini ukuthi isho ukuthini-ke lento kwase kuthiwa kuzomela ukuqale phansi a-apply kabusha iyangihlupha lento yabuhlungu enhlizweni ukuthi le ngane yini kanti inkinga ngoba u-NSFAS uthi hayi khona mina nemali yami ngizokusiza ukuthi ufunde inkinga nje isikole uzukana nesikole nje akasitholi kwathi ngelinye ilanga umama umpostoli enzile inkonzo yayiphethe umama umpostoli wathi umama umpostoli abasukume abantu bathenge i-faith water namakhandlela lokho kuzosiza ngisho abantwana babo uqobo nami ngasukuma ngenze njalo ngazothenga i-faith water ngazothenga nekhandlela waseweza wasibusisa wasethi ucela sikhiphe umnikelo siconnect ngoba vekubalekile ke bangcwela ukuconnecta engilozini ukuze lento ihambe kahle egcobeni kubalekile ukuthi uconnecta nethemba ave libalekile ifaith nje kufanele ube nayo mawenza into ngoba kufanele noma uyothatha umuthi ifika ithi inyanga uzokusiza lo muntu uphuma unethemba ukuthi lo muntu uzokusiza so noma uthatha iproduct iba nefaith ukuthi ngempela lento iza kwenzeka ungadoubt ngoba the time udoubta nenglozi zikababa umpostoli nazo ziba nokuthi vele awuthemba ngithi vele noma zingakwenzela wena vele awuthembi siyacela ukuthi uma uzoyithathela insebenzo ube nethemba uvule inhliziyo yakho ukholele ukuthi lokhu okuthiwa kwenze kuzokwenzeka so nami ngithe mase ngithathile leyo nsebenzo wathi umama umpostoli 3 days sigeza ekseni uvuka ekseni nje ugeze for 3 days ugeze ubuso kuphela ngalamanzi ebese ngekhandlela uyakhuleka nalo for 3 days ngey'gaba ey'hlukene esazise ngazi ukuthi sokwenza kanjani ngenza njengoba wayeshilo uNkulunkulu emuhle kulonyaka waphendulwa left and right umntanami wesebizwa ngapha nangapha naye sesangene ngasazi ukuthi uzoshonaphi ngathi awindlozi yaseshalom eyasebenza waze wangisebenzela uNkulunkulu into esengizoyibonga kakhulu namanje ukuthi uqedile ukufunda manje e-university wabuya nabo distinction khona e-university so ngithi indlozi yaseshalom ave uNkulunkulu emkhulu ave isebenza so ngithanda nje nami ukubonga amandla kaNkulunkulu. Mina ngizoletha ubufakazi bangumgqibelo sasila enkonzweni yamadoda ngingomunye wabaguliswa yinyawo iminyaka ngiguliswa lezi inyawo kepha ngomgqibelo kwenzeka isimanga umpostoli wasibiza sonke ukuthi abanenkinga yenyawo beze la phambili azoba sebenza inyawo nami ngangomunye ke wabo ngeza phambili wasihlalisa ezihlalweni wabamba insebenzo yespirit wasigeza inyawo wathi asigeze inyawo sonke ehambe sithela ngamunye nginenkinga ke mina unyawo lami lalishile linesilonda livuvukele lonke ilonda ezikhala amanzi kepha namhlanje lezo londa ayisekho kulomgqibelo esisuka kuwona namhlanje ishile unyawo libuyele endaweni yalo noma kusekhona lo ubumnyama kodwa wona selipholile. Uke wangisiza umpostoli ngithenge amanzi ngingangeni kuma period ngaphuza amanzi maqedane ngangena kuma period okunye ngathenga usawoti la ekhaya ngifunda eMangosuthu ngingenalutho nginemali yokuregister kuphela kodwa kwathiwa bonke abanesikweletu nganginesikweletu esikoleni sa 24,000 kwathiwa bonke abanekweletu abeze bezocishelwa ikweletu sathola no 7,000 yokuthenga imali yokuthenga ukudla esizokudla esikoleni ngiyabonga uGcobo lampostoli. Bazalwane ngizobonga nje uGcobo la ekhaya eShalom. Mne bazalwane my professional worker I'm a social worker caregiver. Then kwathi last year October ngaba nelakhe emsebenzini bangikhetha bazalwane khona omunye umama ipatient yethu behamba iya overseas eChina iyokwenziwa ioperation bangikhetha ukuthi ngihambe naye ngaba nenhlanhla ngahamba bazalwane
ngathi ngisahambile uyati ukuthi mawuphumile uye out of country kuba neallowance oyitholayo ngayithola imali bayifaka ku-account yami but yafreeze imali yafreeze ku-account November December solo imali ingakhona ukuthi ichacheke. Bazalwane ngibonga nje uGcobo ngithe ngisabuyile ngibuye emakhaya ngoba ngibuye late ngaJanuary ngabuya la Somveli ngathenga swayi ngagcuma ngaswayi kuyi-Sunday Monday wakhona nga receive i-call lesuka from bank mina bazalwane ibank yami lengiyisebenzisa from Swaziland kuthi ibank iyangifuna ngahamba ngayosayina yachacheka bazalwane imali kakhulu nje ngiyabonga uGcobo la ekhaya amen. Ngafika la ekhaya nginenkinga yomntwana umzukulu wami owayefunda umatric mase kufanele abhale engasakwazi ukubhala lutho engasaboni lutho ayibikeke into ezenzeke esikoleni ngase ngifika la ekhaya ngathenga ipeni ngathenga amanzi ngathenga usawoti awathatheka amanzi ahambe nawo esikoleni wayengazithembi ukuthi uzophasa nami futhi ngangingathembi ngendlela esho ngayo kodwa ngathi ngingathatha amanzi ngase ngiba nalo ithemba wavele wangenzela umhlola ke uNkulunkulu wakuleli khaya waphuma uB engangingazi ukuthi wavela kanjani lo B wawuthola ubhashela wakhe. Namhlanje ngizothula ubufakazi ekhaya siwu2 kuma umini omdala bese kuba umfana omncane kuvama ukuthi ke abantu mebelamana ke baqabane but okwami nobhuti wami bekungaphezulu kwalokho bese kuke sihlale mhlambe u2 weeks singakhulumisani uma waqala ke wathenga iproduct yale ekhaya wathenga ikhalenda wathenga nalo sawoti obovu noma ngabe asihlale ekhaya bengitshela thene ngihamba emakamereni ngibiza amagameni ngiyanikhulekela ngibe ngisebenzisa wona lo sawoti obovu kuyimanje siyazwana nobhuti wami siphana ngisho imali naye uyayisebenzela nami ngiyayisebenzela konke nje kuhamba kahle ngibonga uGcobo la ekhaya.